Sibonga Mphatheleni Mncwango uzalulwe lapha endaweni yakwaceza njengamanje ke sengilapha ehlabeni iNyosi yengunyawo ubunyosi ke buyinto enkulu ngoba noma ngabe iphathekile imbube kodwa ke kufuneka wena uze ufike ushe ehla kwesibaya ubuze ukuthi kwenze njani ukwazi kubanikazi balesihlalo uyinto enkulu ke ubunyosi ngoba ngisho emcimbini emkhulu yasendlunkulu kunomkhosi endlunkulu wakwaDukuza wenene kunomkhosi endlunkulu umhlanga kunomkhosi omkhulu osendlunkulu obizwa ngomkhosi woswela wokwishwama ukudla kwakadliwa mase kulinyiwe ongeshwanywe fanele kushwane umkhosi omkhulu ke lo onenkambo zawo osuku usuyihamba ovalwa ngoDisemba odlula yonke imikhosi ogcina usunikezwa amananzalethe unikezwa ibandla lenasebuhleni unyazi lwezulu okuyilona efezwe ukwemukela uswela awuswela sophuma olwandle Nkosi kumkhulu ezibongweni ke zengunyama zimthandazo omkhulu masibonga ilembe nje sesisho umthandazo masibonga inkosi udinga naso sesisho umthandazo masibonga umpande sesisho umthandazo sibonga ucitshwayo sesisho umthandazo sibonga uDinizulu sesisho umthandazo sibonga umqwalajuba sesisho umthandazo sibonga inkosi yakwakhetha sesisho umthandazo ngunyama ekhotheme namhlanje nasizuthandaza ngayo ngoNkulunkulu bethu labesabanikezo uNkulunkulu ukuthi siyawuthandaza ngabo obekuthi mangabe kuthandazwa ngabo obethi mangabe bebenyezwa bephuma idokwe phansi lensimbi wakhiwe ngalo imkhonto obekuthi mangabe kuqhamuka noma ngamakhosi lana ehlathi indlovu mawuphakamisa izandla ubeka ngawo nje bifika ilothe ingabi nawo amandla ifana nehlathi ngiyangezwe nje umuntu mayekhuluma athi hawu lehlathi ihlathi akalazi ukuthi into enjani ihlathi phela umzi wenkosi makuthiwa nje ingene inkosi iphuma lapha ihamba iyohlala ehlathini isuku ihleli nezingwe ihleli namabhubesi ihlezi ehlathini neSilo sasondini saphuma sabheka ehlathini engome lapho esayisatholakala khona ngoba kuwumuzi waso masibuka nje abelungu bayahlonipha amahlathi sebewakhe iqhiwa manje bathatha lobukhosi bethu ngoba umzi wenkosi ihlathi libaluleke ngendlela enkulu baluleka kwenyosi ke kulapho ezintweni esuke izenza ukuthi makuvela into kubonakala ukuthi nami lethile kwakwavela into ethile ngesikhathi esithile kuvela lapho ukuthi hayi kwavela izibongo zamakhosi zimlayezo kubantu zimlayo futhi kuwo futhi nazo ayikhethi ngoba nakuyo uqobo uyayitshena ngazo ngoba fanele ibonakala ukuthi manje siyenza okungasalungile zibaluleke kanjalo zesifundo esikhulu mawubheke izibongo zengunyama ezikhona eziqoshiweyo ezithi ingane engenakubalalela abazali bazo yawuphaphatheka igcwala umhlaba wonke zoba njengamalulwane engena embhoshongweni kaBhanani ukuyibhekeka ingane engamlalela umzali wayo ibonga
umzala lengane ayimlalela uyayibona lapha esuke isigaxela khona ibonge ngezisho into ingakenzeki kanti izokwenzeka okanye zishe siyenzakele ungafunda lapha ezithi khona kwezayo uthi ziyahlaba ziyayibovuza sizomanxeba okuvunda yababona bathumelana kanjani egcekeni mase kuba ngukhosi manje ziyahlabana kodwa lento yavela ingakalubusi thizehlaba ziyayibovuza sizomanxeba okuvunda athi uphuma uqashumelizo uyadela wabona ingcamanqekelana endlini kokaThayisa zazingekho endlini ingcama kodwa manje kunqikilana izingane zengonyama ziphakathi endlini izalwa kaThayisa zodwa kodwa lokhu kuvele kungakaveli lokhu kodwa namhlanje sekukhona siyihlola ke into ezawuvela ngene entweni ekhona zingene entweni eyenziwe ngabantu ebonze ngonyama ungathola ukuthi okukhona uke kwavela ukuthi hayi khona uyatholakala unina lapha abekwa khona kodwa yakhala ukuthi usafuna ukuthi ke kuyombiwa ke kuhlanganiswe amathambo akhe nawayo ke kubonakala ukuthi kuyikho yini ambiwa ngempela agcine ehambele yaphesheya zikhona ke bongo ezikukhombayo lokho ukuthi alale ngokuthula amathambo endlovukazi kaZulu adabulwa naye afakwe lika Obama eMelika ukuthi gcina ingqawe yabekwa lapha emkhumbani zikhona futhi lapha kuthiwa ziyadela intaba semkhumbani ngoba zizalondoloza amagugu kaZulu kwesika ngento esuke ivele kusho ngento engakaveli kodwa igcina iqhamuka kodwa ibe nesiyalo kuwe ayihambi yoba zizinhle kuphela kodwa nje zihambisana nani nesenzo zishalo ukuthi thina bantu esingamaZulu sathatha sazedelele izinto sabona izinto ezinkulu kuyizinto ezifika nabezizwe zagcina into zabo bezizwe zaqhakela ezithi izinto mawungakufunde ngomsindo wesizulu nangomshado umshado nosuku lodwa kodwa umsindo wesizulu uney'nsuku ey'ningi lolu suku nomsebenzi walo lolu suku nomsebenzi walo lolu suku nomsebenzi walo awubonike manje nalezi zinto seyibhanqa usuku nolodwa ukuthi ziyakwazi ukukhava le misebenzi yesizulu na esiyayiphilela nje uNkulunkulu hayi ngoba siphila ngoba sikwazi